Isibhedlela siqanjwe ngeqhawe. Absolutely. uPixley kaIzaka Sen. Yebo. Ingqalabutho. Yebo. Emlandweni in such a way that ufike at the age of 30. Yebo. Wazosungula inhlangano. Ha. Ephethe njengamanje. Yiphi ke le nhlangano? I-African National Congress. Uye kanti wayisungula? Yebo, iqale kanje. Waba i-South African National Native Congress. Okay. Ngo-1912. Absolutely. 8 January. Yebo. Imiswa eMangaung. Okay. Right. Useme, he created order out of order. Okay. Right, kanje. Angithi uyakhumbula ukuthi amabhulu namangisi bahlangana. Lawa kubhaqa lawo. Awuyeke. Absolutely. Bahlangana bafoma i-Union of South Africa. Yes. Right. And then after iBambata rebellion, uprising to rebellion. Yeah. Useme wayevela eColumbia. University. Absolutely. And then wayese Oxford University. Isifundiswa lesi. Kakhulu. Absolutely. This Pixley kaSem. Yeah. Right. Useme esuke eyofunda lapho esuke eNanda. Khona lapha eNanda mission. Okay. Ukuze kuthiwa uPixley kaSeme uyise wakhe Izaka. Okay. Babedabwe eMtubatuba. Kwahlabisa Mtubatuba noNgoma into eyodwa phela leyo. Absolutely. Azindawo ngakhe abawaseme bavela kwamthethwa. Useme lo wakwamthethwa. Okay. Balandela inyoni lezamaseme bevela kwamthethwa. Yabo kwasoxamaseme. Awuyamuza kusomlando kusayilanda emuva ke manje. Yebo. Uma befika la eNanda mission angithi ubaba wakhe uIzaka. Yebo. Waye utolika. Okay. American namthi ngaba utolika. Yebo. Hayi inkantolo phela yebo. American board mission. Yes. Ngaleso sikhathi manje seku-UCC. Yeah. And then mefika la useme ufikela kumafukuzela. Okay. uJohn Langabelela udumo. And then useme ubaba wakhe Izaka mefika la. Yeah. Ufika khona uStephen Pixley. Okay. Yabo? Yes. uStephen Pixley ubani uyimissionary yase-UCC. Oh yeah. Where adopta lengane wayithanda. Oh yeah. Wayesethi igama layo it's Pixley. Okay. Stephen Pixley. Izaka. Yafunda. Manje ikhula yini egama nesibongo somlungu. Kwakumele besifundiswa lengane. Imake yena akazalithandwa sithi kaIzaka ke ngifaka ba. Ngifake nobaba wami.